Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Lapho sishumayela khona siyanxusa kubo bonke abantu abalalele kuzo zonke izindawo zomhlaba ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esiyoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izimfundiso nezintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokho okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa ngakho, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Lapho nihlanganyela khona nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngokusipha amandla okuphila namanje ekuseni egameni lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malungcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Bazalwane nani balaleli, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanikelela bazalwane egameni likaJesu Kristu umninimandla onke. Ngalo izwi lenkosi uJesu Kristu ekuseni umusa wakhe esenzele wona ukuba sikwazi ukuthi siphile, sivuke, sibone ilanga liphuma. Abanye ngeke baphinde balibone ilanga liphuma, ukuba isikhathi sokuphila sifikile sadlula. Okube kubi ngokuba abaningi bayafa bengamazi uJesu, okubi ukuthi abaningi bayafa bemphika uJesu. Kepha-ke ukwahlulela akusikho kwami, mina ngithunywe ukuba ngizokutshela ukuthi uJesu ufuna bonke abantu basindiswe. Akakhethi uJesu ukuthi ubani na, ufuna nje inhliziyo ethobekileyo nefuna ukulunga nokuthula, ukuba akukho ukuthula kwababi. Ngakho-ke inkosi yamazulu iyanimema ithi, wozani kimi nina nonke enikhathalele nisindwayo. Isono siyasinda
inhliziyo elikhulu iyasinda olungisa izinto lapha imali ufuna lokhu insizwe siyasinda isono siyababa silungisa la kwena ngakho ke understand nalapha kwebhethe understand ukuba sibizwe ukuba sibe munye ngokomoya sibe munye ngezwi nangomqondo ngegama lenkosi uJesu Kristu okuyena owafela abantu wafela nawe noma ngabe kuthiwa uzitshela ukuthini wafela uJesu lithi iBhayibheli ke lapha kwincwadi ibe incwadi le incwadi yaMathewu sahluko 1 kusukela kuverse 21 ukuzalwa kwaJesu nokufika kwakhe ukuthi lithini iBhayibheli nginike iBhayibheli uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu kube sewuqamba igama layo uthi uyokuzala indodana uzalwe indodana akazalwa uNkulunkulu kepha igama elithi Jesu unikwe uNkulunkulu ozofika azohlala asebenze ngale gama le ukuthi le gama ligcine selithathwa uNkulunkulu alenze lakhe le gama leli uyalithatha alenze lakhe uzakuzala indodana uyiqambe igama lokuthi uJesu ngokuba nguyena oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo uyakunjani oyakusindisa abantu bakhe ezonweni zabo akusho ukuthi abantu bakhe amaJuda kuphela amaJuda ngokwenyama abantu bakubo abantu bakhe ithini sonke ukuba uthi umbhalo uNkulunkulu wazenza izizwe zonke ngagazi linye sigazi linye qhubeka wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bomhlaba so akukhathalekile ukuthi ngabe ubani ngithi mina uJesu lo usithanda sonke uthi lapha ekuyona leyo ncwadi leyo oyifundayo uqhubeka ufunda uthini uthi manje wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba uma ngase kwenzeke zimfune ngoba ukuze zimfune uNkulunkulu ingabe singamuzwa simfumane uma ngaze nje uzwe ungamfumana uJesu uma nje ungase uvule inhliziyo yakho ngiyaweza manje bakavulekile kepha inhliziyo yakho ivalekile ivalwe umoya wenkohliso noSathane ekutshela uSathane kulibazisa ngemicabango nemidlinzo emibi yenzondo imidlinzo emibi yokunyanya sigcwele umoya wesangabe uSathane uvala ingqondo ukuthi wena akwenze ukuthi ubone kulungile ukuthi ube isitabali ube isigebengu ube isifebe kepha uNkulunkulu umelene nomoya kaSathane ukuba uNkulunkulu ungcwele ufuna abantu baphile impilo engcwele so uthi shisekela ophenduke angaze kuphimisele ngoba isikhathi siyaphela ngithi mina abanye bavukile bayalibona ilanga khona bangazange balithole ithuba lokuthi babone ilanga so uthole umusa usanesikhathi esinike waye ukuthi wenze kahle so awenzele umhlengi kahle wenzela ke ukuba uNkulunkulu athokoze ukuhamba kwakho emhlabeni ukuba la emhlabeni awuzelanga ukuzojabulisa omakhelwane ngomoya ongalungile ungaphileli ukujabulisa abantu philela ukuba intando kaNkulunkulu ifezeke kuwe ngoba yini ke uphilela uNkulunkulu awuphileli mina lezi iBhayibheli nje thanda umakhona kodwa ukuzithanda iba nokuthula nabanye abantu into engicelayo nje kuNkulunkulu ukuthi angifake umoya wothando ngifunde ukuthanda ngithi bese ngikhuluma ngedwa nami ngidlinza ngithi uNkulunkulu ngiyabona ilizwi afuna ukuba likhulu kunabantu abadelelayo leminyaka ifuna ukubazonda ifuna ukubanyanya ifuna ukuthi ngenayo ithi nje hayi nami ngeke ngiyanandaba nayo no inhliziyo yami ngumkhohlisi ngisho iBhayibheli ithi inhliziyo ingumkhohlisi futhi yimbi inhliziyo ingumkhohlisi futhi yimbi abuze nje ubani ongayazi athi mina Jehova ngokuba mina ngiyahlola
Ngiyakufundisa la imfundiso. Mthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Wahluleka ngeke uthi ke hayi ngiyamazi uNkulunkulu ngiyamkholwa ngiyaphuhlula ngokwenza into efunayo. Kuthiwa singabafundi khona abafundi basesikoleni kufanele babhale ama-exams bese bhala ama-exams kufanele bathole ama-report bapass badlulele kwenye grade. Wena ke i-exam yakho nje izwa lelonto ithande umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ulokhu uyifeyilile le exam musu uqamba amanga ulokhu waqambile la manga hayi kepha ngiyamazi uJesu ngiyamthanda uJesu. Ufebe iyona test leyo iyona exam yakho leyo imphumela itholakala ngaphambili lapho khona kumele sifike khona ilapho khona ke siyokwahlulela ukuthi ke njengokuba wena uthi ungumfundi kaJesu uthi umbhalo ke uJesu mekhuluma lapha kwincwadi yaJohane isahluko ngithi usahluko 15 uJesu sahluko 15 kusukela kuverse 9 uthi njengalokhu ubaba engithandile ubaba umthande ngani Jesu umnike iqiniso lonke wamnika ubungcwele. So uJesu uyavuma ukuthi yabona ngokuthi kibe leqiniso kibe nobungcwele ngithandiwe ubaba ungithandile so nami uma ngimazi uNkulunkulu ngimazi uJesu asike isidingo sokwenza sengazi ukuthi angimazi uJesu uma ngifika phakathi kwabantu abangabazenzisi uma ngifika phakathi kwabantu abangamacuki ngoba ukuthi ngiyamphika mina uJesu ngenxa yokuthi ngifuna ukufana namaphicephe ngifika phakathi kwabo ngibe unoJesu lo ophila kimi vele yena ngokuba ubaba umthandile ngithola umusa. So why lo musa lona ngifuna ukufihla why lo musa ngifuna ukwenza ngazi ukuthi awuphili kumina ngokuba yini ngifuna ukuvumela usathane ukwenza ukuthi ube namahloni ngempilo elungile kepha ubuke isono ngendlela esesibhebhetheke ngayo manje lesisabalele ngayo isono nje abantu bayasikhuma bayasidla ngazi ukuthi nje badla into emnandi isono basidla ngefork and knife isono ke sisabalele abantu bayazikhipha izisu abantu bazenza ongcwele kepha bakhipha izisu abafundisi bazenza ongcwele kepha banana nabantu besifazane badlwengula izingane abafundisi bayizitabane bese ucabanga ukuthi umuntu ongaphandle uzokholwa kanjani uma kuukuthi wena ongaphakathi ukuthi uyakholwa kepha ubhizi uncelana nogwayi uncelana ke nebhodlela kabhiya ubhizi udla isono ngazi ukuthi ile right kuzobona kanjani ukuthi wena usuphila ke ngomoya ovela ezulwini uma kuukuthi umoya kaSathane uyawuphilela na uzobona kanjani mehluko thiwa lahla konke okusindayo nesono esithandela kangaka ukhumule umuntu omdala uthathe isidalwa esisha sikamoya wena usabhizi nezinwele zokufakelwa usabhizi amazinyo acobezelayo ubhizi nezinzipho zokufakelwa ubhizi namaringi namacici namaperfume antshontshiwe usabhizi nokuba yiyengandoda kepha uthi hayi lo Jesu wami uyaphila moya ngcwele ngiyabonga ubongani kuNkulunkulu ungafuni ukumlalela na yaze kube nini simancika na singafuni ukuthi ke sivumele uNkulunkulu asisebenzise futhi sisebenzele ukuthi sikhazimulise yena. Uma kuukuthi wena ukhonza kwelinye ibandla nomunye ukhonza kwelinye ibandla nami ngiyaqhamuka nemfundiso bese ngithi mina lithi iBhayibheli ke ezulwini azingeni izifebe azingeni izidakwa abangeni abahlabela nabakhonza izithombe abangeni amasela abangeni ababulali abafana abalala nabantu abangeni amantombazane enzenjalo wena bese uzothi hayi umfundisi wami akanankinga kanti umfundisi wakho uJesu umfundisi wakho uNkulunkulu yini na yini Paul Pixani nembhalo ebhalwe phansi eBhayibhelini bese lisibiza ngamakhola nabafundi bakaJesu
uthini umbhalo, uthini uJesu? Njengoba uBaba engithandile, nami-ke nginithandile. hlalani othandweni lwami. Masihlale kuphi-ke othandweni. Uthando yini? uJesu ufike evela ezulwini, wafika wahlala nabantu, wafike wazehlisa phakathi kwabantu, wabakhombisa uthando. Uthando awuzenzisi, uma ulukhombisa uyaliveza uthando. Ukuba uma ungaliveza uthando uzovela ukuthi ungumzenzisi wena, uthando awunalo. Ubabelele nje ngegama lokuthi hayi ngiyathanda. Fana nomfana obulawa inkanuka entombazaneni, hayi manje ngiyakuncanywa, yabo into oyungakholwa uyangichaza, yabo nje indlela ohleka ngayo, indlela ogqoka ngayo, nje intokazi. Akamthandi lo muntu lo. Uthanda izinto azibonayo. Lo muntu osithile wenhliziyo akamazi. Useyafika lo muntu ufika nje ufica uhlanya lo muntu wesifazane. Noma ufica umuntu wesifazane olungileyo, afika azomhliphiza ngalo sathane okuyena lo mfana. Uzohliphiza impilo yomuntu wesifazane, akwethembe, akunike uthando, bese wena udlale ngayo. Bese ngokwaloko wena uzothi hayi mina ngiyisoka, mina yabona yangane ngiphuma kuyona, yabona yangane ngiphuma kuyona. Lezo zakho uzofika zikulindile ezulwini. Zokuba isoka la. So imithi silile labantu phela ubulala nami phela uhambo ulungane leyo ubekisisa abantu bakwayo. Uyakutshela umuntu ukuthi mina ngithembe wena ngalala nawe. Naye ulale nawe ngoba engamazi uJesu, ube bemazi uJesu. Ube ngeke aze kwehlisela iphedi, ngoba bezokwazi ukuthi ke angikwazi ukuzinikela umuntu wesilisa umzimba wami engazange akhiphe lutho ekhaya. Engazange azangishade. Ingakho kuthiwa ke umshado uhloniphekile nombhedo ongangcolisiwe. Kepha izifebe neziphili uNkulunkulu uzahlulela. Okusho ukuthi uma uphuma emshadweni wakho uyoganga ngaphandle, uNkulunkulu uzokushaya. Uma ukhamba uyolala ngaphandle komshado, uNkulunkulu uzokubhacabula. So kangakanani yona suthi ke uke wahamba njengoba iBhayibheli lapha kwincwadi yamaHebheru isahluko 6 from verse 4 ifike lifakaze lithi ke ngokuba akunakwenzeka ukuba labo asebeke bakhanyiswa. So uma ngihamba mina ngifike ngithatha ispoon noma ukhulu, ngifike ngithathe uthu ngilithayise ngithi alo mnandi uthu jabule. Banambisa isiphiwo Nginambithe lento le emnandi engiliphiwe. benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele. Bese ngifika nabanye abantu bedla loluthu leli bejabulile bethokozile. Nami sengifike ngihlanganyela nabo ngithi hayi khalidla kamnandi lento le. Banambitha izwi elihle. Yes. Babuye bahlubuka. Bese ngoba ngithi mina ngiyanishiya kodwa ise angisathandi ukudla nani noma ngasasho vele ngishiye kanjalo ngishiye abantu bedla kamnandi. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe. Akusekho ukuthi manje khona umuntu ozobuya zothi abuye wena uzwile itaste yalolutho wena. Baphenduke. So wena sowuzihambela ngenkanuko yakho nangokuthanda kwakho ukuhamba wekwenzani uyogcwalisa isolo ngokuba sowufikile wanambithisa izwi likaNkulunkulu. Kubuhlungu-ke ukuthi uthi sewulazi iqiniso bese wena ukhethe ukuthi cha ngizoliziba ngokuba lona hlezi linwayo. Yabona iqiniso phakathi kwabantu abakhohlakele liyababa limbi, liyanyanyeka iqiniso, liyihlazo ngokuba iqiniso ubona alikho. Kepha iqiniso phakathi kwabantu abafundile, khona ukufunda kwasemhlabeni, uhambe e-university uyesikoleni, uthole certificate, uthole i-report, uthole my qualification. Okay, ukufunda kwasemhlabeni, kepha sikhuluma ngokufunda thina okudlula ukufunda konke ukhona lemhlabeni, ukufunda kwasezulwini. Sikhuluma ngabafundi thina, abafundi bempilo. Angikhulumi ngabafundi base-university, ngikhuluma ngabafundi base-primary school, ngikhuluma ngabafundi base-high school, angikhulumi ngabafundi noma kuthiwa ufunda hlobo lokufunda. Kepha ngikhuluma ngokufunda mina, uma ukhuluma iqiniso kubantu abafundile. Uzu amen usuke enhliziyweni ukuthi lo amen lo iwona lo walomuntu lo ofundile mhlakaphile. Esikoleni akuphakamisi nombani. Kunabantu abahlezi bephakamisa. Ngokuba leli ngaphakathi kubone ukuthi ke bayafundiseka. So no amen uqhamuka lapho khona ke imfundiso ifike yahlala yagcina yenza umsebenzi.
Kepha bese uzisukela wena sohamba. Akusekho ukuncengwa, angeke kuncengele ukuthi buya phela kuJesu. Ngiyakukhulekela ukuthi uNkulunkulu akwenzele umusa ngoba nami ngithola umusa. Kepha uma wena ukhetha ukuthi uhambe uyodla isono fork and knife, uqhubeke nokuba unondindwa, uqhubeke nokuba isidaba, uqhubeke nokuba isifebe, nokuba umthakathi, akumina onekala ukuba waliqiniso uyalazi. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuse baphenduke. So understand, kuvuswa umuntu obekade efile unyembeza wakhe engalazi iqiniso bese yena aphenduke. Kepha umuntu oselazi iqiniso bese yena eloke ehlubuka yena fanele azibuyisele yena ukubuya yazi nje. Ukuphuma esonweni akufani nomuntu umuntu ophuma esonweni kade engakholwa kufika akholwa. Kepha lo othe yena esekholwa waphuma wayodla isono, lo muntu lowo iqiniso likaNkulunkulu uhlezi limbhahaza njalo. Yazi ugcine sefuna into azoyisola ngoJesu. Anoke efuna izinto ulalela nabantu vele usathana nithi umnikela ngomoya wokuduka. Ukuba libhalile iBhayibheli lithi ke ababi bazoqhubeka ekubeni bakhohlise nabo bakhohliswe. Ukuba yini vele lo moya wenkohliso fanele ukukhula kubantu abangakholwa. Ukungakholwa kusho ukuthi wena utsheliwe into kwathiwa basobha lapha yabo uhamba khona kunengwenya, wena uthi hayi ngeke ngifuna ukuyozibonela mina. Emva kwaloko bese ufike lapha ingwenya iluma ngokuba yini uthe utshelwa awuzange uze ukholwe. Awuzange uze ukholwe. So uma sekukwehlela lokho kubi kukwehlela ngenxa yani yokuthi wena inhliziyo yakho uyenze yabalukhuni utshelwa. Namanje ke siyatshela ngeke futhi ngeke ukusho. Ngeke ukusho. Usho uJesu ke hlalani othandweni ukuze ube umzalwane ukholwe ngokuphelele fanele uqale ugcwaliswe ngothando. Uthando lwabani likaNkulunkulu. Uma nigcina imiyalo yami, ngeke ugcwalisa uthando kaNkulunkulu ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Ungangakholwa kule ncwadi kaNkulunkulu, ungangakholwa kule ncwadi le ibhalelwe wena. Kepha unembeza wakho uyakwazi ukuthi wena umkhathi wabantu, wena uyisela, wena ungumulali, wena ungumhlebi, wena uyisifebe esinengutshwala, wena uyisiphingi. Uyakwazi lokho. Angikuthungi kepha ngiyakutshela into eyiyona. Kepha ke wena uzofuna ukuphikisa le ncwadi ngenxa yokuthi ke inkanuko onayo ifuna ukugcwaliseka. So le nkanuko ifuna ukugcwaliseka nje ikwenza ukuthi ube nekhanda eqinile nenhliziyo eqinile bese ufuna izinto zozisola ngale ncwadi ekutshela amaqiniso. Le ncwadi yakuphela incwadi ekwazi ukutshela iqiniso ukuthi uyedwa uNkulunkulu, yedwa umdali wezulu nomhlaba. Bonke labo uNkulunkulu esizakhela bona emhlabeni esibafunayo. Esithi mase sihlaba lapha emsamo sithi Zondi noNdaba Gegashe Hlabeshilo Luka uKhalasa uDemasi, wena ubiza abantu emsebenzini wakukholwa lwakho ukuthi wena labantu labo yibona abangenza libe nemali, yibona abangenza libe nemoto. Ngoba yini impilo yakho uyibheke ngemali. Kunomuntu ongafuni ukukhulumisana naye, kunomuntu omnyanyayo, kunomuntu omxoshisa emsebenzini, kunomuntu omulele ugangana nabafazi babantu. Ngakho Zondi bakufundisa lokho. Kusho uNkulunkulu bakho bakufaka ehlathini. uNkulunkulu bakho bakufaka ehlathini. Ngoba iqiniso ukuthi ke wena ngeke uthande ukuntshontshelwa kodwa uyantshontsha wena. Ngeke uthande ukuzondwa kepha wena inzondo ufuna ukuyikhipha enhliziyweni yakho. Awuthandi ukuhletshwa kepha wena uyahleba ngabanye abantu. uNkulunkulu uyatshela ukuthi akashayisani ngabantu abanjalo. Uthi ke hlalani othandweni lami nigcine imiyalelo yami. Uma ungasugcina imiyalelo kaNkulunkulu ngeke uthi ke ugcina inkolo kaMhleli. Ugcina imiyalelo kaNkulunkulu iyona kumele ugcine. Bathi ngoba ngifuna ukuthi ke nibuso usathane ngifuna izinto ezizokwazi ukuthi zinikhave, zimenze ngathi nibahle. Isiphanda sikwenza ukuthi ulungile. Intambo esinqena ikwenza ukuthi ulungile. Amanzi othela ngawo awakwenzi ukuthi ulungile. Ovaselile bagcoba ethoba busisiwe abakwenzi ukuthi ulungile.
inhliziyo yakhe kumele ilunge. Nihlulwa ukulungisa inhliziyo zenu ezimkhulu bese nigijimele ezinyangeni ezangomeni. Ngoba yini inhliziyo zenu ziyamkhohlisa. Zifuna ukuthi-ke ubheke ukuthi uba nokuthakathayo, uba nokuzondayo. Wena uyakhohlwa ukuthi nawo bakhona abathakathayo nabazondayo. Mbulali, bulala abantu ngenhliziyo. Isela abantu okubi njalo. Ayikho into yakhulunywa umuntu ongalungile ethi-ke yena lento ihlakaniphile. Ngokuba njengokugcwala inhliziyo yakhe embi kugcwele ububi kanjalo kuyokhihika ububi emlomeni wakhe. Incwadi yokuqala kaJohane isahluko sesine verse 7. Yes. Bathandekayo. Masithandane. Masithandane. Iyona uNkulunkulu into ayifunayo leyo. Ngokuba uthando akuyona into ozofuna ukuyiveza ngomlomo kuphela. Hayi ngiyakuthanda. Bese ubhekela umuntu. Ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Awuzuthi umuntu emekhamba uthi nangu lona vele Steph. Bese ke Dusi, sabona mhleki, kade ngikhumbula yazi vele waqhamuka ngisacabanga nje, ave ngikuthanda mhleki. Ngaphakathi uyazi ukuthi uyanginyanya. Kepha ugqoka isikhumba semvu. Uyimpisi. Uma ngase kwenzeke ngishelele ngiwe, uyojabula ufe ungazi uphambi kwami ungixabanazela uthi nazo ukufanele kade ngangifisa uwe. Ngendlela inhliziyo zabantu ezimbi ngayo. Ngiyamlumela umuntu ongitshela into emehlweni ngqo. Inhliziyo kunomuntu ofuna ukujikela ngale. Afike akhulume kabi bese afika phambi kwakhe ayazihlekise. Lo muntu uyisitha sakhe inyoka enkulu. Kungcono ukuthi umuntu aqonde straight ukuthi cha yabona nje angimsani nawe nalento yakho angifuni nawe futhi angikufuni. Ngazi ukuthi akangifuni. So ngiyazi ukuthi mengikhuleka lo muntu khona emkhulekweni wami. Baba mthethelele nenzondo yakhe. Akakwazi akwenzayo. Ukubuyazi uNkulunkulu bezokwazi ukuthi uma khuleka ngothando sikhuluma ngento efanele iphile kuthini lingane. Ngingakuthandeli ukuthi unemali, ngingakuthandeli ukuthi uzonginika oswiti, ngingakuthandeli ukuthi uzongithengela iKFC, ngingakuthandeli ukuthi uzongithengela amaphenda amasha, ngingakuthandeli uzongithengela airtime, ngingakuthandeli uzongithengela ubhiya, ngingakuthandeli ukuthi ngifuna ama-weave, ngingakuthandeli ukuthi-ke ngifuna iziqebhezana noma ngifuna umshado oyifake khona ngizothi bese ngifikile kwena ngihambe ngikubulala ngoba ngiyazi ukuthi unezimali. Thando lelo labazenzisi nokukhohlakala. Ngingakuthandeli ukuthi wena njalo hlezi uphethe umphako uzongipha. Ngithande akube uthando oluphilayo. Ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu. Uthando ngiyakutshela mina. Ngiyakuzwe nothando ukuthi-ke uthanda umuntu ngoba nami uthi uyathanda yena. Mengathanda umthandi awunalo uthando wena ntobo. Nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu. Uthi umbhalo-ke uma lithi lapha kwincwadi eMathewu isahluko 5 kusukela kuverse ngithi verse 30 verse 40 mase ungaya verse 40 of verse 38 ngifuna ukukhombisa ukuthi uJesu ukhuluma thini ngokuba umzenzisi uma ukholwa-ke uboshiwe mangalazi iqiniso isiboshwa sokuthi wena njalo fanele uhlezi uthobela izwi likaNkulunkulu noma ngabe inhliziyo yakho seyivukela inyama yakho seyivukela ithi-ke no lo ukujwayela kabi lofuna umkhombise. Fanele wena uthi Nkosi siza mina ukuba lo moya lo ofuna ukungena yilo moya vele ofafaza usathane phakathi kwethu nasenhliziyweni yami ufuna ukufaka. Nihlola imibhalo ngokuba nithi ninokuphila. Ngifuna uMathewu isahluko 5. uMathewu isahluko 5 kusukela kuverse 38. Hayi Johane, uMathewu gijima uMathewu isahluko 5. Ngifuna ukukhombisa ukuthi-ke uJesu uthini ukhuluma nabafundi bakhe-ke manje njengoba bethi bakhanya ukhanya kwethu phambi kwabantu ukuze abantu babone sezulwini. So ukhanya kwethu phambi kwabantu ukuthi singabi njengabo abantu. Uthi ngiyanithuma phakathi kwabantu abayizinyoka. Nani-ke uthi ngiyanithuma phakathi kwabantu abayizimpisi. Nani-ke ibani njengezinyoka kepha bese niba mnene njengama. Siyazi ukuthi inyoka ikhohlakele inobuqili. Kepha uthi nathi masibe ngabantu abalungile bahlakaniphe kepha sithobeke njengamaJuda. So ufanele izinto eziwu-2 fikani phakathi kwabo bengasile nifike nina nihlakaniphe njengoba nabethu bahlakaniphile kepha nina nihlakaniphe ngokomgcwele bese niyazithoba. Ningafuni ukuhlakanipha bese niveza ukuhlakanipha kwenu ngendlela engafanele. Incwadi ngokuMathewu isahluko 6 verse 44.
Sahluko 5, incwadi yaMateyu sahluko 5. verse 44. Mhm. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu. Uthi-ke uma umuntu ethi uyangizonda ekhuluma kabi ngami, mangimthande lo eyisitha sami. Uma ngifuna ukuthanda isitha sami, ukholo lwami luphelile. Ngokuba bengizothanda lo engithi sikholwa naye, uthando lwami aluphelele. Uthando lupheleliswa lapho uzothanda khona lo muntu othi uyakunyanya. Angithi uthando lupheleliswa lapho. Ngeke umtshele uzothi cha ngiyamthanda ukuthi nje naye akangithandi nami manje ngimthandi kakhulu, ngimthanda ngale ndlela angithanda ngayo. Uyazimosha wena. Thandani izitha zenu. Uthando lakho malingagaleki ngomuntu ngoba uphila kanjani nawe. Ezolonto le ikhuluma nami ikhuluma nawe. Akusho mangila mina ngi-perfect. Nami ngiyakutshela ukuthi-ke uma umfisi wami ngikhohlisa ngikhala uNkulunkulu. Yokuthi-ke thandani izitha zenu, nibakhulekele abanizondayo, nibabusise abaniqalekisayo. Umuntu ethi-ke ekuthiwa ngenhlamvu, ngeke ngisasho inhlamvu. Bese wena uthi ubusise, lokho kuyisibusiso. Yini ukuba yabona lo moya wenhlamba uzonamathisela kuwena. Uma uye wahlala enhlizweni yakho, lo moya wenhlamba uzohamba nawo. Nawuzohamba uthuka abantu ngoba yini ufaka umoya uqalekisa, nawuhamba uqalekisa abantu. Kepha uma wena uthathe lo moya kaNkulunkulu kuwena, kwathi uyakuthuka umuntu wena wathi kulungile ngiyakuthanda. Khona ungizonda, khona unginyanya, ngiyakuthanda. Futhi ayangimsenzisi. Ethi-ke ethi uyancaphela, ethi ukubumbela umlomo usawubona unjani. Athi uthi ungeke umthule futhi kulungile. Ayikho inkinga. Uziqhubekele. Ungathatha ukuthi wena lo moya lo muntu ompikile, omthwinyayo, omhlinyayo ngenxa lo moya wakho wena. Ukhululekile wena. Uthi uJesu kwincwadi kaJohane zokuqhubeka nalo ncwadi. Incwadi kaJohane sahluko 8. Kusukela ku-verse 25. Uthi-ke uJesu kuqala from verse 23. Ngokuba uma useqinisweni umile esisekelo seqiniso, wena awunyakaziswa umoya kaSathane, noma ekulinga uSathane, kepha ngokuba isakhiwo sakho sisedwaleni. Idwala-ke ngokukamoya kusho ukuthi ukumoya onganyakaziseki. Idala lisibonelo ukuthi idwala yindawo ongezuyinyakazisa. Yabona ngoba inkangala kanje, akekho ongayithatha ifukula wayibeka lapha impumulwane phezu kwesetazini. Imile nje kuyehlezi ibhekene nempumulwane kanje ngoba yamiswa uNkulunkulu. So nawe uma esisekelweni esinjalo, umi lapho khona ungeke uzunyakaziswe noma ngabe yini. Ngisho ngakhona iziphepho, ngisho ngakhona izimvula, ngisho ngakhona umlilo, le nto izohlezi imkanjeyana. Yizona ndaba leyo. Incwadi ngokaJohane sahluko, incwadi ngokukaMateyu sahluko 8 verse 23. Yes. Wathi kubo nina ningaba phansi. Uthi ubani usahluko bani? 8 verse 23. Niku 25. Base bethi kuye, wena ungubani na? Uthi-ke wena ungubani na? Wathi kubo uJesu. Uthi uJesu mina. Lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Lokho engitshele khona kwasekuqaleni. Inezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani. Yes. Kepha ongithumileyo. Kepha lo ongithumileyo uqinisile. Nayo indaba lekhona. Mina lo ongithumileyo ukhuluma iqiniso. Nami engikuzwa kuye. Nami akasakhulumi nami ngoJesu njengoba uJesu, kepha amazwi kaJesu wonke ala eBhayibhelini. Nami engikuzwe ngalo iBhayibheli bekumele ngikwazi. Ngikukhuluma ezweni. Bese ngikukhuluma kuphi? Ezweni. Akwazi ukuthi ngizofike ngizwe izinto zikaJesu bese ngihambe ngetoilet ngiyokhuluma khona. Fanele ngizikhulume kuphi? Ezweni. Uyathanda awuthandi, mina kufanele ngikhulumile lezinto lezi phambi kwabantu bonke. Abazama ukuthi ikhuluma kubo ngoyise. Ezindaba. Namanje abantu abaningi abandastand ukuthi iBhayibheli ikhuluma ngoNkulunkulu sezulwini. Balobe bethi uJesu lokhu, uJesu lokhu ya, uMoses lokhu, uMoses lokhu ya, uDavide lokhu, uDavide lokhu ya. Bese bakhomba uNkulunkulu. USathane ufuna ukuthatha ingqondo yakho, ayiphukuthekise akwenze ubeke ingqondo yakho ezintweni ezingeke zikuzuzise ngokomoya. Thina sifanele ukukhula ngokomoya, hayi ngokwenyama. Inyama vele iyazikhulela, kepha umoya wakho uma umncane emoyeni, ukuthi uma uyingane emoyeni, uyohlezi uyingane uze ufe. Kepha uma ufidwa umphefumulo wakho ngezwi loNkulunkulu, ufaka imbewu ezakuthela izithelo ezizokhipha umuntu omdala ovuthiwe ngengqondo. Ngeke ungitshele mina ukuthi wena uvuthiwe ngengqondo, kepha wena uyantshontsha. Ngeke ungitshele ukuthi uvuthiwe ngengqondo.
kepha wena uyaphinga. Ngeke ungitshele ukuthi uvuthiwe ngengqondo, kepha wena uyixoki. Umuntu ovuthiwe ngengqondo ukhombisa ukuthi emlomeni wakhe kuphuma amagama ahlakaniphileyo. Ayakha, ayalungisa, uyasola, uyathanda, umile emthethweni wothando. Hayi ukuthi ngoba la kuzokhamba umuntu enemali sengiyafoshobala-ke manje ngilokhu ngizenza inje ngathi ngincenga ukudla. Ngenxa ukuthi ngibuka lo muntu ukuthi hayi unemali. Ngibuka mina isimo somuntu ngokomoya. Sifanele ukukhula ngokomoya. Ingane encane kufanele ikwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle, ikhethe okuhle. Uma ingane inomoya wenkani, usathane ufuna ukuyithumba leyo ngane leyo. Umoya wenkani, umona, udlabe nolaka, leyo ngane leyo usathane uyayithumba. Izokhula nalo moya lo, ikhule ipole. So, umuntu uyakhiwa kwemvelo kamoya. Lowo dala ulandela lo kamoya. Kepha thina sona sesilandela lo inyama, umoya sesimcindezela ngezinkanuko zethu. Ezindaba nini wayesethi uJesu nxa seniyiphakamisile indodana yomuntu, khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami. Yes. Kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile, ongithumileyo unami, kangishiyanga ngedwa, ngokuba ngenza njalo okuthandeka kuye. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholwa nguye, uma nini ezwini lami. Uma nini kuphi? Ezwini lami. Uma nini fanele ume ezwini. Ungami ngomhlengi. Ungameli. Ima ezwini likaNkulunkulu. Manje uzoba kanjani ezwini likaNkulunkulu ube uzonda izindlela zikaNkulunkulu? Uya enkonzweni, uzibiza ngomlomo, uyazibiza. Kepha mase mbuza ukuthi ufundiswa lapha khona eMaromeni noma eZayoni noma kule unkonzo yamaKristu noma umaBaptist Church. Awazi lutho. Ungcolisa igama lebandla. Ungcolisa nje imfundiso kaJesu. Hayi wabhabhatiswa kanjani? Bakhona manje enkomishini kanje ngafafazo. Kukuphi lokho eBhayibhelini? Hayi musungijaja nje uNkulunkulu uyangithanda. Angikujaji ngibuza lento yenzayo. Ukuthi ngifundisa ubani? Listen iBhayibheli ihlala nguphi? Uma nini ezwini lami. Manje uzoba kanjani ngezwi ungalezi? Uzoba kanjani ngezwi ungalifundi? Yini umsebenzi wakho emzimbeni kaJesu? Yini umsebenzi wakho osibuze? Ushobisile uzohlekisa isitalo, uzophola isitalo usukume emva kwabantu enkonzweni, uhambe uyokhuma isono. Fika enkonzweni uthi uzokhonza, uyabuya emva kwabantu uyodla isono. Yini umsebenzi wakho? Uma nini ezwini lami, ningabafundi bami isibili. Umuntu omile ezwini, ohlele emfundisweni, ongumfundi kaJesu wayemhlengi. Lalela khona principal. Lo muntu lo uyena engamele isikole. Khona othisha abangaphansi kwakhe. Lokhu Jesu eyinhloko yebandla, thina singabafundisi abanikwe izwi ukubasifundisa abantu. Khona umnini wemfundiso, asifundise imfundiso yethu. So nina abafundisi abayizikhohlakali, nebayizinto ezingakwazi ukukhonkotha. Yekani nengqondo yenu ukuthi nenze imfundiso kaJesu kube yini. Awusebenzeli isithunzi sakho umushumayela. Usebenzela ukukhazimulisa uJesu. So abantu bazama ukugcina isithunzi sabo ukuthi bazenze bahle phambi kwabantu, bafundise abantu imfundiso zabo eziyakhe eBhayibhelini. Nithele eBhayibhelini. Niyakulazi iqiniso. Nayi ndaba ke, ngine ngokho konke. Niyakulazi iqiniso. Neqiniso. Neqiniso. Njengoba kubekiwe njene ukukhulula. Uma inhliziyo yakho yakhiwana ukuthi ke ibe yinhloko evundile. Baphendula bathi, siyinzalo kaAbraham thina. Namanje basasho njalo, nami ngiyakholwa nje. Nami uyangazi uJesu. Njengoba nabanye babesho njalo bethi ke, nathi nje siyinzalo kaAbraham. Asibonanga sibe izigqila zabantu. Okusho ukuthi umuntu aka-understand ukuthi bakithi ke mina ke, wena uhamba ngemfundiso kamfundisi wakho. Awuhambi ngoJesu. Uyisigqila somuntu lapha ngokuze ubona ukuba yini kulobe kufaka legama elithi Jesu njalo ngoqanjelwa amanga. So wena nomuntu ekutshela into ingekho eBhayibhelini uyakholwa ngoba naye kuvale ngekhava kaJesu ngaphandle.
Ingakho nisibiza ngabantwana bakaJesu ngenkani. Awuphoqi ukuba umntwana kaJesu. Uyazazi ngaphakathi ukuthi uyena udinga ukuthi uthome ngaphi. Uyaphila. Ngoba vele kuthiwa ke hlalani kuphi othandweni, nihlala kuphi emazwini. Nibe bukhali ngokwenza, angukhuluma, anguphapha. Phila empilo esibani phakathi kwabantu. Maningi. Baphendula bathi sinjalo Abraham thina. Yes. Asibonange sibe yizigqila zabantu. Yes. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? Uzoba kanjani ngokhululekileyo na? Ozibuze lo mbuzo lo. Uzoba kanjani ngokhululekileyo na? Mina ngikhululekile ngoba ngiyazi ukuthi angikweleti umuntu ongasekho into osefile, angidingi ukuthi ngihlabe, angidingi ukuthi ngihambe ngesangomeni, angisengikweletile ukuthi isangoma sana osongikhohlisa, angiyibathakatha ngizonde umuntu ukuthi kona ndimithi, ngithi ke abantu abafe, angithembeli kwizintambo zabathandazi nakumanzi abo, angithembele ukuthi ngizoya kaShembe ngona novaselini obusisiwe, ngithembe izwi negama likaJesu kuphela. Angidingi ukuthi ke uma ngifuna imali ngihambe ngiyocela izinhlanhla kubantu. Ngithembe isibusiso enginaso impilo yami nokuthi ke ngenze intando kaNkulunkulu. Lezi zinto zemali nendleko uthi uNkulunkulu uyakuzinezezela. Anazi yini ukuthi lowo elizinikela kuye ukuba nibe izinceku zokumlalela, niyizinceku zakhe. So uma ulalela uSathane ke, uyinceku kaSathane. Ungangiblame mina. Uma wena uthi usindisiwe kepha ubhizi nogwayi wakho, wena uyinceku kaSathane. Uma uthi usindisiwe wena ubhizi nomjolo, uyinceku kaSathane. Uma uthi usindisiwe ubhizi uhlala abantu abangakholwa abahlebayo, uyinceku kaSathane. Uma ukuthi wena uthi usindisiwe kepha manje ngapha ubhizi uhlupfeke, udla utshwala, ukapha ubhizi uyantshontsha, uqamba amanga, uyinceku kaSathane. Noma esesono kube ngukufa. Ngokuba yini uphilela wena isono, so uphilela ukufa. Noma ezokulalela kube ngukulunga. Noma ke uphila ukuthi uzwe izwi kaNkulunkulu bese kuba yini? Uphila isiqo. Was incwadi ngokaJohane isahluko 8 verse 33. Bamphendula bathi sinjalo kaAbraham thina, asibonanga sibe yizigqila zabantu. Wena usho kanjani ukuthi nizakuba ngabakhululekileyo na? uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono. Yilowo nalowo owenza nini? Owenza isono uyisigqila sesono. Uma wenza isono angikulazi, ngiyakutshela nje ukuthi ke uJesu akakwazi. Uma wenza isono ngoba wena uphilela ini? Isono. Uyisigqila sani? Sesono. Uphilela ini? Isono. So isono sihlezi phezu kwakho siyakubusa. uNkulunkulu wakhuza uKhayini wathi uma ungakwazi ukulawula inhliziyo yakho, isono sinokha kuphi? Enhlizweni yakho siyanokha. Isono simele ukuthi thina sikwazi ukusilawula. Ngiyakuzilawula isono. Udinga uJesu ozokutshela ukuthi isono silawulwa kanjani. Ingakho sithi egameni likaJesu kunamandla. Angidinge uncika ndawo impilo yami emahala, angifuni ukuba isigqila sento ezongenza ukuthi mina kuthiwe njalo ngonyaka ngihlaba inkomo eziwu10 eziwu15 ngoba ngithwele. Isigqila kambe asihlali. Isigqila ke akeke sihlale obaphakathi endini kaNkulunkulu. Kepha indodana. Kepha lo owenza intando kaNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu uyophila awuphakade. Ngakho ke uma indodana ilikhulula. So uma kufika uJesu ezokutshela imisebenzi emibi, uyakukhulula. Lalela. Awugikeli lezi zinto ngoba nginenxa nawe noma nginenkinga nokuthi uphila kanjani. Ngithi mina ke ngikutshela amazwi athi eBhayibhelini lithi uma uyisigqila sento embi noma umsebenzela yona uyisigqila sayo. So uma ubhema ugwayi uyisigqila sikagwayi. Uma udaka utshwala wena uvuke kusento eqaleni abangayo usafuna ukudla iphalishi uhamba uyophuza utshwala. So uze waqothuka washa bakushisa utshwala bakwenza isibotho. Wena uyisigqila sani sokubi. Nawe wena udayisa utshwala nensangu newunga nogwayi. Uyisigqila sikaSathane ngoba usebenzela uSathane ukubulala imindeni yabanye abantu. Ukuthi wena uthi ke efanele uphakele izingane zakho. Lesi iBhayibheli ke
yini ongayizuza ukuthi unikele umphefumulo wakho kuSathane? Ungawuhlenga kanjani umphefumulo wakho ezandleni zikaNkulunkulu? Awunawo amandla. So lento dayisibunga ukavini isiqatha notshwala nogwayi nesinemvu udayisela abanye abantu wena ulala izimpilo zabo. Uzolithetha uNkulunkulu. Uzakulithetha. Othi sinekuphila incwadi lapha ya ezomtshela ukuthi umuntu wesilisa kufanele afake ampozi ikhanda lakhe ephakathi kwendlu kaNkulunkulu. Mnike uphila khona uzokwazi ukuletha iqhamuka eBhayibhelini. Sahluko 11 kusukela verse 3. Ncwadi yaseKorinte sahluko 11 verse 3. Come on, right. Kepha-ke ngithanda ukuba nazi ukuthi nayo into engifuna niyazi ukuthi inhloko yawo onke amadoda, inhloko yawo wonke amadoda akhona emhlabeni inguKristu, uJesu Kristu. nenhloko yowesifazane, Inhloko yomuntu wesifazane indoda. nenhloko kaKristu inguNkulunkulu. Inhloko kaKristu unguNkulunkulu. Naleyo ndoda esuke ikhuleka, uma indoda ikhuleka noma iprofeta, ikhanda layo limboziwe, ihlazisa ikhanda layo. uyalihlazisa ikhanda lakho uma uyindoda uthi uzokhuleka kuNkulunkulu ulemboze. Kepha yilo nalowo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofeta, ikhanda lakhe lingagutuzelwe, uhlazisa ikhanda lakhe. Uma umuntu wesifazane eza phambi kaNkulunkulu ethi uzokhuleka noma eprofeta engalimbozi ikhanda lakhe, uyalihlazisa ikhanda lakho. Ngokuba lokho kukunye nokuthi Ngoba uma umuntu wesifazane ungafuni ukumboza ikhanda lakho uma uthandaza, lithi iBhayibheli kuyefana nokuthi wena ugundile ikhanda lakho. ngokuba uma owesifazane engakubazele, Ngoba uma ke owesifazane engakhubazele akagundwe, gunda phela. uma kuyihlazo kowesifazane Ngakho ke uma kuyihlazo kuwena umuntu wesifazane ukuthi ugunde noma aphuce, noma uphuce ikhanda lakho, akakhubazele, mbozani ikhanda lakho, kusho ukuthi umuntu wesifazane akavumelekile ukuthi agunde ikhanda lakhe, kuyihlazo akavumelekile. So akamboze ikhanda lakhe njalo uma eza phambi kaNkulunkulu. Kanjalo nowesilisa akafaki ikepisi, akafaki ikotoyi, akafaki isigqoko phambi kaNkulunkulu. ngokuba nempela indoda ayifanele ukumboza ikhanda. Nali isizathu-ke ithi iBhayibheli akufanele indoda imboze ikhanda phambi kaNkulunkulu. Lokhu ingumfanekiso Ngokuba yini? nodumo, ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu. Indoda ingumfanekiso, uNkulunkulu indoda. So wena uvela njengodumo lukaNkulunkulu phambi komuntu wesifazane. Kepha owesifazane uludumo lwendoda. So wena wesifazane uludumo lwendoda. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane. Indoda ayivelanga kowesifazane, kepha uNkulunkulu wayibumba phansi enhlabathini. Kodwa ngowesifazane wavela endodeni. Owesifazane wavela kuphi? Endodeni. Okwasekuthi umuntu wesifazane, umuntu wesilisa esephila, uNkulunkulu wayesebona ukuthi owesifazane fanele abe khona ukuze ahlale nalo wesilisa. Wayesefaka ubuthongo obunzulu noma obujulile kulo muntu wesilisa. Wayesekhipha ubambo lwakhe wakha umuntu wesifazane, ingakho owesifazane ephuma endodeni. Kepha-ke manje itheni indaba? Ngokuba indoda ayidalelwanga owesifazane. Indoda ayizange idalwe emva komuntu wesifazane, kodwa owesifazane wadalelwa indoda. so umuntu wesifazane ufike emhlabeni, indoda seyikhona emhlabeni. Ngakho-ke owesifazane ufanele ukuba abe nophawu lwesithunzi ekhanda ngenxa yezingilosi. So umuntu wesifazane meze enkonzweni ezokhonza uzoma phambi kaNkulunkulu nezingilosi. Lokhu kuyena umboza ikhanda uphawu lwesithunzi. Ngaphandle kokumboza ikhanda, isithunzi sakho sifila unasithunzi phambi kaNkulunkulu naphambi kwey'ngilosi. Azikuthathi notice ngoba uhlazisa ikhanda lakho. Nokho enkosini owesifazane kalutho ngaphandle kwendoda. So uNkulunkulu-ke sonke sibalulekile ngokuba owesifazane akayilutho ngaphandle kwendoda, nendoda ayilutho ngaphandle kwesifazane. So yonke lento iyahambisana. Ngokuba njengalokho
njengalokho owesifazane evela endodeni, Yes. kanjalo nendoda ivela Ivela kowesifazane. ivela ngowesifazane indoda. Kepha Ngowesifazane. Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Kepha konke kwakhe uNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo amandla akhe-ke mangakho. Yena osilawulayo. Uma ungafuni ukulawulwa yizwi likaNkulunkulu, kusho ukuthi wena unenkinga. Uma kukhona isikhohlakali, siyamfundisa sikutshela ukuthi hayi, wena mawufaka iweave ekhanda lakho newigi, umbozile ikhanda lakho, isikhohlakali leso. Ngoba siyazi ukuthi wena uhlobile ngale wigi yakho, uyazihlobisa, ingakho ufake nopende, iruge emlomeni, ufake nezinzipho, ngoba isikhohlakali somfundisi sifuna ukuthi wena uzosifenza lesontweni. Ingakho sithi-ke ayikho inkinga umuntu wesifazane emegqoka isigqebhezana ngoba yini ufuna ukuzokwenza umuntu wesifazane amahosha lesontweni. Ziboneleni nina ngokwenu, kufanele yini ukuba owesifazane akhuleke kuNkulunkulu engakhubazele na? Manje ubona ukuthi right ukuthi umuntu wesifazane akhuleke kuNkulunkulu enganibozile ikhanda nje okusho kwembhalo. Ezindaba kuba ukusho uNkulunkulu akushongo umhleli. Kuba bekusho mina mhlambe bebengathi ukuthi hayi ngiyakubhudu uyasibhedela ufuna ukusiphatha, ufuna ukusimbathisa ama kusho uNkulunkulu. So kukwena ukuthi ufuna ukuhlonipha uNkulunkulu noma cha. Hayi umhleli ngibeke eceleni. Ngingathi uma ngasekho emhlabeni iBhayibheli nani phambi kwakho. Yolo kuyifica lento. Enzo lonto phila. Phila he. Okay. Uthi-ke umbhalo sesivala lapha kwincwadi yaMateyu sahluko 5 bese sekuverse 38. Nizwile bathi wayiso ngeso. Uzwile kuthiwa-ke mzondo okuzondayo uphindisele kabi kuloko okwenza kabi. Izinyo ngezinyo. Yebo. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje uJesu uyayibhala leyo ukuthi ningabelani nokubi. Ungalinge uzame ukulwa izimpi ezimbi zikaSathane ngenyama yakho. Kodwa uma umuntu ekumukula esihlathini. Uma umuntu ekwenza kabi sokunene. Yes. Mphendulele nesinye. Akhuluma ngesihlathi la. Ukuthi bekhanga bakhuluma ukuthi uma umuntu ekwenza kabi miyeke. Ngokuba lento ngizokufakazela ngeBhayibheli. Ngoba uzothi-ke iphi into esho njalo eBhayibhelini? Nginike incwadi yamaRoma sahluko 12 verse 16 and 17. Khona uzo-understand ukuthi lezi zinto lezi zizifenqo ziyimagama lawo abekiwe ukuba yilo nalowo nokuhlakanipha ambuleleke. Ngokuba abantu bacathi ukukhulunywa ukuthi umekushaya impamvu ngesinye isikhathi. Ngoba kukhulunywa ngokuthi uma umuntu ingakho ethe uzwile ukuthiwa yiso ngeso izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi manje uma umuntu ekumukule isikhathi sakho sangokunene nike lesinye. Kusho ukuthi ngalesikhathi umuntu enza kabi kuwena musa ufuna ukuphendisela kabi nawe. Kepha miyeke. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 14. Yes. Babusiseni abanizingelayo. Babusiseni abanjani? Abanizingelayo. Yes. Busisani ningaqalekisi. Masifunde ukukhuluma amazwi amahle njalo ungayithuki inhlamba ungambiza umuntu ngesilima ungahleli ngomunye umuntu ungakhulumi into embi ngomunye umuntu. Thokozani nabathokozayo. Labo bafica abantu bejabule jabula nabo. Nikhale nabakhalayo. Uma ufica abantu bephathekile kabi khala nabo khala nabo. Manibe inhliziyo. Masibe ngabantu abanhliziyo nye. Ningazidli okuphakemeyo. Singadlizi izinto ezimbi. Kodwa yaneliswani. Yebo masifunde ukwaneliseka ilokhu esinako nalokho esiyikho. Ningazishayi abahlakaniphileyo. Singazenzi abantu abawongqesta. Ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi. Ngizothini? Lithi iBhayibheli uma umuntu ekumukula isihlathi nike sinye. Lithi iBhayibheli-ke manje ungaphindiseli umuntu lento isho lonto. So ungazoba ukuthi wena abantu oqhuma impama bese lokunika abantu isihlathi akushiwo lokho. So lonto ithi ungaphindiseli okubi ngoba umuntu umekuhleba musu kumhleba. Umuntu umekuzonda musu kumzonda. Umuntu umentontela musu ufuna ukuba yisela nawe. Sho lo moya ofisela-ke kuzophela phela ukuthi wena ufuna ukuye ukusela ngoba nako omunye uyantshontsha. Or ufuna ukuye ukuzonda omunye uyazonda. Ngeke kube khona ukuzwana nokuthula. Ungaphindiseli okubi ngokubi. Nakanye okuhle. Bheka njalo okuhle phambi kwabantu bonke. Ezindaba bese thini? Uma kungenzeka ngokwethu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke. Philani ngokuthula noma kuthiwa abantu abakufuni. Uma kungenzeka ngokwethu ngoba vele abantu ngeke bakuthande bonke. Kepha wena
faka enhlizweni yakho ukuthi ube nokuthula, ube nothando, ube nokulandela ukuthula nabanye abantu. Ningaziphindiseli nina bathandwa. So I understand ekuthiwa ke uma umuntu uzwile kuthiwa izinyo ngezinyo yiso that. Uma umuntu ke ekwenza kabi nawe ufuna ukwenze kabi. Kepha manje ngithi ke ungaziphindiseleli wena ngokuba yini? Kulotshiwe ukuthi impindiselo ngeyabright usulala. Dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe. Yekela ukuthi wena ungayibambi inhliziyo elikhulu. Ngokuba kulotshiwe. Ubhalwe phansi kuthiwani? Ngokwami ukuphindisela. Sele kaNkulunkulu futhi ungafiseli umuntu ukuthi uNkulunkulu amenze kabi. Ngiyakubuyisela mina. Isho inkosi. Bese thina emva kwalapho. Kepha uma isitha sakho silambile. Uma kufika umuntu ongazwani naye elambile noma umfice elambile. Siphe sidle. Manje njani? Siphe sidle. Bese uthi wena, "We, mina ngeke ngingibone, ngeke ngize nginike lutho mina." Uma somile. Uma enxaniwe, siphuzise. kufanele umnike amanzi. Elambile kuphakela ukudla. Uma menxaniwe mnike amanzi. Ngokuba ngokwenza lokho uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso. Ukwenza kahle kumuntu okwenza kabi kuyambasela. Umenza ukuthi naye agcine sefunda ngelinye ilanga ukuthi lento ayenzayo akuyona. So understand ukuthi le mfundiso kaJesu ngeke ithathwe nombani. Izothathwa abantu vele abakhiwele ukuthi bafundiswe bathathe impilo yokulunga. Akuyona nombani. Unganqotshwa ngokubi. Musake bona ukunqotshwa okubi. Ayikho lento le ukuthi izinyo ngezinyo. Umuntu bekuzonda musu kumzonda. Umuntu mekunyanya musu kumnyanya. Mehleba ngawo musu kuhleba ngawo. Lezo ndaba. Sathane ufaka lo moya olukeni wayizela izinto zokuhleba nokuzonda nokuthi nje umnyanya umuntu. Uyayifaka lo Sathane kwena. Ungayivumeli ngoba ibulala wena egcineni. Ungangizonda mina bathi mina ngiyohlezi ngikuthanda. Ngiyakushintsha lo ngoba sengiyazi ukuthi uthando usibekela zonke izinto ezimbi. Kodwa ngoba okubi ngokuhle. Hayo indaba. Fanele unqobe unjani okubi ngani ngokuhle. Ngalesikhathi bekuzonda bekunyokolota bekuhleba. Ezinhlekisa bekuzingela lithi iBhayibheli bakhulekele. Wayesethi ke uPetru eseshumayelile. Kwase kusuma amadoda asethi ke madoda abazalwane yini esakuyenza. Wayethi uPetru hayi phendukani. Yilo nalowo abhabhathiswe egameni lika Jesu Kristu. Kukho ukuthetheleka kwezono khona lokwamukelisa ini isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ukuba lesithembiso ngesenu nesabantwana benu esaba bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu wayesefakaza nangamanye amazwi amanye ngoba yala wathini. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeleyo. Besithini? Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhabhathiswa. Bonke abantu abamukela izwi fanele bangene emanzini ngaphansi kwamanzi. Bese bokalo awunika igama elihle usazoba umhleli uphinde futhi ube usibusisi. Akho igama elihle ozonika usibhabhathisiwe. Usawuyena nje unomzamo, usawuzodwa, usawumbali akushintshi. So uma uzobhabhathiswa ke wena ushintsha inhliziyo yakho, ushintsha igama. Inhliziyo yakho mawushintsha igama yongazindlela igama ngokuthanda. Angithi nami uApostle Paul washintsha igama wase kuthiwa uloluzana uPaul kade uSaul. Kwasusa uphikwa kwakususa uS kwafaka uphikwa. Okay, bonke abafuna ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu bayakusithinta ngemininingwane le oyibonayo. Understand indaba yokungcwele awuyenzeli umhleki. Njengoba ngithi mina umuntu akeze neBhayibheli lakhe ngokuba ngifuna ukuthi yonke into engiyikhulume nawe uyifice eBhayibhelini. Ngingazange ngiyiphice kepha uyifice njengoba injalo. Mina ngiyakhasisela ngiyakwambulela nje ukuze wena bese ufike ukukholwa noma kuthiwa ngisekho befika umuntu ezoqambela amanga ngitshela ukuthi lento isho ayikho. iBhayibheli yayiphika. Befika umuntu ezofundisa umbuzo iblonde eBhayibhelini. Methi hayi Moya Oyingcwele ungambulele kanje umthetho hayi. Moya Oyingcwele akaziphikisi. Nabaprofeti bakhe abakhuluma into ephambene, nabapostoli bakhe eBhayibhelini bakhuluma izwi leli. So sifundisela leyo nto ukuthi wazi iBhayibheli. Yilo nalowo abafuna ubhabhadiswe uyakusithinta kule mininingwane oyizwile noma oyibonayo escreenini. Jesu Kristu emuhle uzakuyenza indlela ukuthi wena ungene emanzini ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu ukuze uphilele uNkulunkulu ngokupheleleyo. Umuntu ebuza mayelana neBhayibheli uyakusithinta futhi kanjalo kule mininingwane leyo oyibonayo. uNkulunkulu emuhle kulabo abasalinde ukubhabhadiswa ngicela lisikhulekise uNkulunkulu asenzele indlela. Sizofika kunina nizongena emanzini ngamandla kaJesu Kristu uze kube phakade. Amen. Ulusibale umkhuleko. Baba egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu ngamandla. Izwi lakho Nkosi liphilile. Alifeze umsebenzi wakho njalo njalo. Mayenziwe intando yakho ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini.
sikunika udumo, siyakubonga wena othandekayo ka-Israyeli. Wena wedwa ofikile uyisibani emhlabeni, siyacela leso sibani sikhanye ezinhlizweni zethu, simbule ubuhle nothando lwakho uNkulunkulu wethu ngomusa osenzele wona usindisa siseyizoni ngoJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu usemazulwini, egameni lakhe elihle Nkosi uJesu manje